Yeah, but ke umuntu engamkhokhela umuntu mayithanda stuff yabo. Yeah, umuntu ukuyena mfethu asingajudge ijolo yabantu. Jolo. Umuntu wayithanda ngomjolo wakhe. Yeah, uyikhethela. Uyikhethela ngomjolo wakhe. But ke another thing mfethu engihluphayo mfethu. Umakhwapheni I feel like uyadingeka ku relationship. Yeah, kufanele ngibalance mfethu. Kodwa ke ngipromote leyo nto, yabo. But ngathini mfethu umuntu ukuyena mfethu kuyawuzuphatheka kanjani yabo? But mfethu ilokhu i-sensors mfethu iyasigunyaza phela yabo baningi abantu mfethu yabo but bona bakwazi uku-understand ukuthi bathi bancane baningi yabona yonke yazi ikhwapha lisiza kanjani ku-relationship yaw usujole nalo muntu for like 5 years yabo like umuntu uyamjwayela vele yabo yazi ukuthi uma ufika endlini wenza kanjani yabo but mawungaphandle futhi there are things oyibonayo yabo yazi ukuthini lento ithathe kanje if umuntu mhlawumbe mthathe njengefamily yakho yabo if nikhula niyifamily nabantu ndawo ngomjikela sisi wakho ngomjikela sisi ngiyalinganisa wouldn't yeah if ngempela if ngiyalishadile uyamshintsha umuntu uthi okay sesisi wami noma ukuthi ubhuti umuntu esifazane yonke into yabo sisi wakho ukhula naye minihlala ngaphandle ninakani kodwa eladleni sohlangana yabo sohlangana bakhona into esiyibona ngaphandle wrong zokuyeka esibukwini kodwa nizofedlandleni hlangana sixoxa yabo ube ngikhohle ukuthi ukhona kodwa ngiyazi usisi wami futhi usenkingeni ngiyabackup ukuthi hayibo yabo but okay yeah ngithanda example yakho ukuthi mawungaphandle obviously I'm English nabantu right yeah phela kuya ngayo umuntu like umuntu uthanda la uma ngekuvumela ukuthi ngiyalenza umfana uhambe abantu abafani bamukwazi abantu besifazane kakhulu yabo bathanda abanye yabo but ba understand ukuthi umngane amantombazane yeah maybe understand abanye kanjalo wena ungathanda tweet yakhe umngane abafana hayi ngibuza wena bese hayi bengisho nje mfethu hayi into ebengizwa issue abantu mfethu ukuthi ikhwapha mfethu la ibalance relationship mfethu bophuma phandle maybe udumele liyakwazi lona ukuthi yabo ubuye endlini usuhappy kamnandi mhlawumbe ushiya umama endlini nixabene and stuff yabo yabuye endlini usufine usukhanga yabo stuff yabo yeah but kuyakuthi nomama ni kanjani mfethu uyafana na ukuthi mhlambe obviously nizoxabana nomuntu obviously egcineni kodwa kube ingozi but futhi ku right ayikho into wrong emhlabeni ngisho njalo umuntu into iba right kuyena ngendlela yakhe ayibona ngayo bona so imali like lokho ukusho kumfazi umuntu oyi girlfriend just ayimase ngonkosikazi kuyashintsha ngempela phela usisi wakho ngempela wathi mekusabana kuyacingwa phela ngisacika nje uyatest lokho siyacinga ukucinga nje mfethu uzomthola right but umuntu bethu umakha umuntu umenza unkosikazi ngicabanga nisathandana naye ubona indlela ayiphethe ngayo mama approach vele usuke une purpose naye right abanayo purpose yazi Yadala hayi ubuthi bamapholo mfethu hayi bo mfethu yabona ex motor ke hayi mfethu cameraman wethu mfethu grand kabi ex motor lapho mfethu manje ngithi ayaphawulele kuzoba khona inkinga hayi miyeke mfethu miyeke bathi yabo kanjani hayi ngiyakuzwa ke njalo bathi umuntu ukuyena mfethu yabo bathi ubuthi bamapholo bayibo ubuthi bamapholo abasheli ngepurpose hayi ngeke msangibona sokuyipurpose sometimes uzokwenza njalo umuntu ezela yena Bye toss. Uzokwenza njani? Two wena. Uyamfry phela. Ayasiye. Asivali. Uyamfry. It's too much. Ama comment. Yazi wena nje nawe. South Africa lapha. Hayi bese ngisho namuzi lami hayi bagcwele phela ubuthi bamapholo mfethu. Yeah, South Africa mfethu. Bathi nje. Kunjalo mfethu. Kunjalo emhlabeni yonke into kanjalo. Exmode. Yeah. Hey, yashalo phi. Yeah, but indlondlo yamaRALLY. Indlondlo yamaRALLY. Uma umbhukhela ukuthini lo muntu ezowenzani umcimbini wakho? Wonke umuntu uduma ngendlela yakhe. Okay, mashe mafethu. You got an event, yabo? And nama artist invited ama artist abheki. Uzo invite indlondlo yamaRALLY say. Izowenzani? Izongena on stage yenzini. Awusingilinganise nje. Wabo lapha kwi-event like yesemabhide ugcina aye kuyona. Wayihamba la legcina i-IP. Wayihamba kwi-red carpet. Shuthi wayeseqedile. Ziningi la zokuduma. Imali kusho ukuthi yena
akagibele stage. Like wagibele stage lapha kulelera le. Ufike enzeni stage ufike phambili izandla. Ubela abantu bakhe. Like umuntu unabantu bakhe. Wafika abantu bakhe. Usenabantu bakhe. Usenabantu bakhe yabo. Namhlanje ngabona lo muntu ngoba ngambona lapho ku-EFF, ngambona lapho ku-ANC, ngambona i-IFP ngathi hayi lo muntu lo u-IFP bese ephathele ushutha nabantu abadumile. You don't answer my question, bro. Sure. Wenza stage. Like that's all I want to know. Futhi ngathini? Futhi yini influencer ukuthi ukattendela la kusho ukuthi like uzovotela leyo nhlangano. You must go if ikubizile inhlangano ulalele. Yabo if kuthiwa like sekwachaza ukukhuluma nomunye ubrother la YouTube to Kings off ukuthi yena uzama ukutshengisa abantu ukuthi ungaya noma ikiphi run noma ikiphi inhlangano but if lakho li secret. Yeah, I see. Yebo bayicacisa le. Oh yeah. Even ngathiwa manje like khona inhlangano ekubizayo ungayolalela ugoy skipper sakho usho usuyiyona lo. So and now labo so politics kumele lento bayithathe kanjalo ukuthi akubona abantu abahamba nabo abazohamba nenhlangano yabo yezwa leyo. Oh, irally ye-ANC. Wayekhona. Usakhumbula sa eThekwini right? Yeah. Babeke phakathi babe se stadium noma babe se beach. Awuthi nawe IFP ba beach mfethu. Kwachisa phela. Uzokwenza njani? La EFF kwachisa ba beach mfethu yabo. Uzokwenza njani? Why beach mfethu. Now EFF ba beach. Ayikodwa kwaku too much ANC. Into ayiyelo lapha. It was fucked up. Ulwandle babeyelo ulwandle usho le. Babeyelo ulwandle. Free transport uzokwenza njani? Ongayeki holiday nje. Mfethu. Ongayeki holiday. Hawu mfethu. Kodwa asikho la. Hayi but aside namuntu mfethu. Aside namuntu. So vote. Yeah, so vote khona. Balekile ukuvota for 29 May, yeah. 29 May. 29 uvota. Yeah, 29 May 2024. Siyavota bafethu. Singaze mekushintshe izashintshe South Africa. Sengaze kuthiwa kushintshile uAugust uJuly yabo. But okwamanje sami no 29 May yabo. Ima yini expectile ku budget speech? Isidlulile? Hayi siyadle budget. Siyadlula. Wakhulu. Ayikho into ethini eyakhulwa ngayo. Into nje yakho yodlule kanjalo. Edwa labo 20 rand. 350 ba edwa malini? I think 20 rand kodwa phela ke angazi like nam but ngithembe ngifunda la ko so 370. Sure la ka 370 but ke angazi noma umungameli ngayihola leyo mali. Angikho kodwa la. Ngasavajwa kanjani leyo mali? Topic yangelinye ilanga yabo but awukwazi ukuthi angisho ukuthi ngithini. Umuntu omdala. Angisho ukuthi ngithini. Yabo like lokho zaneni impilo yomuntu oseyouth yabiza kunempilo yomuntu osemuntu uma somdala yabo. Masumdala mfethu ezinye izinto uyawazi ukuthi uyizima ubeyazi ngimdala if usemncane usafuna into eziningi usakhula yeah usanamaphupho yabo but ke nangiblame uhulumeni umzamo wakhe naye. Right. So ama graduates bay avoid indaba yabo. Like I mean abengifisa ukuthi bathole lo nabo like u350 uholelana. Ukuthi awuthola umsebenzi uyobheka ke vele noma uyihlalele. Yenza ukuthi uyobheka uthole yenza. Okay kenze uyihlalele. So kenze like awukwazi bese ukuya ubheka umsebenzi ungakazi uqale ubheka. Uqala ucinga umsebenzi and then bese uya give up. Wena ungabheka umsebenzi no ngeke utshela ukuthi wabheka umsebenzi for 10 years. Ngikhathala 10 years noma lokho kufeza. Even 3 years umkhulu kabi. Lokho umsebenzi yabo uyirelaxele yabo. Hayi kodwa but kwamanye amazwe mengizwe angisho ukuthi ngithini mhlawumbe ungagudlisha kuyahola ndihola imali engconywana if ungasebenzi yabo amazwe kamanje. Oh yeah nami ke vele siphethwe yona kakhulukazi imali kodwa kuza kanjani? Okay thina sinama minerals amaningi la eSouth Africa like abaya dog talking gold dog talking coal yabo ziningi si rich kahle kahle but what is the reason si kunga compensate? I guess Africa rich. Yeah Africa rich yeah but iyona futhi ephuwa kakhulu. Itopeka ngolunye usuku. Siyeke. Hayi. Itopeka ngolunye usuku la siyeke manje uyayiqala. Elidinga labantu abazo dissector kahle beyichaza ukuthi 1 2 3 4 yabo kuze kufike la but now uyabona ukuthi kunzima ithatha. Inenzima. Kunzima nje like uyabona ukuthi lento eyishow ikhona but like ezweni lethu awukho right.
Yabo? I don't get it so mfethu. Yazi. Like usho kwamanye amazwe mfethu. Saudi Arabia mfethu. I'm not sure, but I'll fact check that. Ukuthi bayithola compensation because izwe labo lino oil. Ama-Arabs aphethe yonke into, aphethe oil, aphethe iqabunga. Iqabunga ama-Arabs hayi kumuntu oyathanda i-Arab afethe. Yabo iqabunga wona ukhona namaqabunga yithi. Yeah, definitely. Ma Jewish fan. Ama-Jude wona aphethe umnotho. Kodwa It's topic for another day. Yeah, ngolunye usuku. Abamanye ngamathupha esolokhe vela nje, vela. Ngiyabona mfethu. Kodwa I will cover that kwenye episode ke. It's Eduze podcast, you know what it is. It's your boy Jiki Sanjiki Bay 4 Boys. We are here. Boom.